Wemshana uyasola kodwa lapho. Manje basi imancane malume. Hey kade uzibheka phela nawe mshana ngeke ayiboy mshana ngeke. Ima mina number 4, number 45. Now 43, 44, 47. Hayi. Mshana ngeke mshana wase awuphumile mshana. Mama sawathi manje kuba indaba enzami nawe. Cha mshana ngisho ngoba kunini uzibheka mshana. Manje mawume. Oh. Mshana uyasola kodwa. Malume ngokuqala kuzathola wena unengano ngimanga oqathi lebheka ukuthi wathola kumanje la thola hayi asa umendaweni zapho uzikade uzibheka manje Ima uyapha ngiyabuza ungekho hawo mshanami yewona uyapha manje yabana ngongayithola ephepheni yewona yini manje ufuna lapho Ibulala. Yamanga mshanami, nakalana. Imali maqala ukhuma mshana. Ufuna ungena ku TikTok. Angawuphela malume. Hayi ngifuna babona phela abantu. Uzawufuna ukuphuma nje mshanami. Malume, mina ngizongibhemba nje malume. Awuzoranda mshanami. Uzofa njenge-celebrity. Uzofa njenge-celebrity. Oh, uzawufuna ukuphuma nje. Mshanami. Kade mshanami babe ngaphuma emaphepheni aqali ngawe. Aqali ngawe mshana kugcine ngawe impilo iyaqhubeka mshanami. Mshanami ungakhali mshanami. Mshanami. Hayi angolala mshanami sisi. Ngikaneka sisi. Ngikaneka sisi. Ngikaneka sisi.